Asiphinde sikubingelele ngaphansi kwe-YouTube channel Usiba LukaZulu. Embukisweni wanamhlanje ngifuna siphinde sibheke izingcezu zenkulumo. Sizokhumbula-ke izingcezu zenkulumo esinazo. Sinosobizo, sibe nesichasiso, sibe nesilandiso, sibe nesikhanyiso, sibe nesibabazo, ebese siphinda siba nesihlanganiso. Embukisweni wanamhlanje ngifuna sibheke isilandiso. Isilandiso-ke sona siyini? Isilandiso yigama elisilandisa ngokwenziwa usobizo. Ngaphansi kwesilandiso siney'nhlobo ey'mbili. Ngaphansi kwesilandiso sinesenzo ebese siba nesibanjalo. Ake sibheke-ke ukuthi isenzo siyini. Isenzo igama elisitshela ukuthi kwenzakalani emshweni. Isibonelo, umama upheka ukudla. Igama eliyisenzo kuloya musho igama elithi upheka ngoba ilona elisitshelayo ukuthi umama wenzani. Isenzo-ke siyaye sihlukane kabili, sinesenzo sikamenzi ebese siba nesenzo sikamenziwa. Isenzo sikamenzi kusuke kuyilelo gama elisitshela ngalokho okwenziwa umenzi, ebese siba nesenzo nesenzo sikamenziwa okuyigama elisitshela ngalokho okwenziwa kumenziwa. Isibonelo, Ubaba ushaya ingane. Igama ushaya lisebenze njengesenzo sikamenzi. Siphinde sithi ingane ishaywa ubaba. Igama elithi ishawa lisebenze njengesenzo sikamenziwa. Ngaphansi kwesenzo siphinde futhi sibe neziqu zesenzo. Okokuqala, izenzo kukhona izenzo ezinhlamvunye esiba nesiqu mhlambe udla noma uma njalo njalo. Isibonelo, Umusho othi indoda idla amasi, laphana u-idla usebenze njengesenzo esinhlamvunye. Siphinde sibe nezenzo ezinhlamvumbili eziba neziqu ezifana nofunda, hlehla, hamba, njalonjalo. Isibonelo, ingane ifunda incwadi. Igama ifunda lisebenze njengesenzo esinhlamvu-mbili. Siphinde sibe nezenzo ezinhlamvuningi, sukela ezenzweni ezineziqu ezinhlamvuntathu kuya phezulu, lezo sithi izenzo ezinhlamvuningi. Lezi-ke zivame ukuba neziqu uhlanganisa, vumbulula, hlabelela, njalonjalo. Isibonelo, izingane zihlabelela amaculo. Igama zihlabelela lisebenze njengesenzo. Leli gama-ke elithi zihlabelela lisebenze njengesenzo esinhlamvuningi. Sizophinda-ke sindlulele phambili sibheke ukuthi isibanjalo siyini. Isibanjalo yigama elisitshela ngobunjalo bento. Izibanjalo-ke zivame ukuba neziphongozo u-ngu, u-yi, u-wu njalonjalo. Ake sibheke-ke isibonelo sesibanjalo. Emshweni othi ubaba yibhubesi, siyathola lapho ukuthi igama yibhubesi lisebenze njengesibanjalo. Silibona ngesiphongozo salo u-yi. Asiphinde sibonge ukuthi ube yingxenye yalo mbukiso. Siphinde sikunxenxe ukuthi u-subscribe ngaphansi kwe-YouTube channel Usiba LukaZulu, ushiye nokuphawula kwakho uphinde u-like nevidiyo yethu namhlanje.